We talk football SA World Cup opening game. Bafana 0 Mexico 3. Into engayisho ukuthi iBafana njengoba ngishilo half time ukuthi iqale ngeline up wrong. Yaqhubeka neline up wrong. Yaphinde yathola nama red card. Kodwa ayikho vele into esiyidlalile kusuka nje ibackline ibiningi midfield iningi abadlali aba-attack-ayo okuwoThemba Zwane naye ugcine ethola i-red card engingena sure ukuthi bekuyi-red card ngempela noma bekuyilomfo akamakane naye omphushile wahlehla naye noma uye umshishi owenza iphutha angeke ngazi ukuthi ngingayibeka ngithini kodwa noYaya Sithole naye uthole i-red card okusho ukuthi iBafana bengelona usuku lwayo kodwa okunye phela ukwenza wena besidlala ibhola elibizwa nge-hopeful football ngoba iBafana belihlalela ethembeni ukuthi mhlawumbe mas-defender kakhulu ngeke bekore mhlawumbe kungenzeka sithole igoli ngoba uthi uyabheka ama-defensive midfielder amanye amathathu ama-defender ewu-5 lokho kusho ukuthi i-strikers u-2 akekho noyedwa umuntu okwazi ukudlala ibhola kufuneka one striker 2 defensive midfielders 4 or at least 3 defenders, not 5. So the coach cost us today. The coach is the reason why Bafana lost today. We hope going forward it's going to change. But today, Bruce failed us completely. He failed with flying colors. He failed with distinction. That is Hugo Bruce today. I hope he's not proud of what he did today. So we'll see on the next game. But today, it was a very good day. It was a very bad day for Bafana. Thank you.